ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka uma ukade uwinile uthola nepholo. Kwaba ukuthi ke kwaselala isibili ngoba bashongo number 2 ukuthi uthola. Wathola kodwa sikho ke lapho. Hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina. Ongangitholela inamba yalomfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho. Asibone istatus uMacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba. Siyabonga Macingwane. Ngeke ngibe mude ngoba vele ngimfishana kwesiko. uMacingwane njengoba bechazile sasihlangene naye eBlackville nabo umnqobi yazo ngiyacabanga ukuthi khona umcimbi oba seBlackville ngomhla 24. Sahlangana ke noMacingwane sagcina sazana nje sadla noKhisimusi samphakela impela iplate eBlackville. Awaswabile mfowethu. Bese ke siyasonga ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka uma ukade uwinile uthola nepholo. Kwaba ukuthi ke kwaselala isibili ngoba bashongo number 2 ukuthi uthola. Wathola kodwa sikho ke lapho. So what is sekuyizi2 ngiyayilalela lengoma nami phela ngithi le ngoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa ke amavoti kangaze ahamba kanje. Hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina. Ongangitholela inamba yalomfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho. Asibone istatus uMacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba. Cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngakungamuzwa nasokhozini ethi oka 2000. So ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi. Nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikluzayo ngoba ukuthi hayi phuthuma ophongolo uthi ufonela umzala athi umzala angenawo upetrol eshefuna ukuncisha umzala. So ngalawo mazwi ngithi mina umjolisi ngisho kungathiwa unyaka ngawuhlukanisa ngo2040 vele ubeqhashwe nabantu abadala useno 10 years omunye nje ekusafanele abe unumber 2 nje kuze kube yila kufanele khona ukuthi ahlukanise unyaka mhlawumbe kuyobe kungasatholwa amapholo kuyobe sekutholwa amabhano yangazi. So ngaloko sithi siyabonga kakhulu kwethu qhubeka nomsebenzi ungadikubala ukuthi hayi ngoba ngo-number 2 sengiyome emarobotini ngikhangeze noma sengiyodla ama-drugs. Qhubeka nje ngelinye ilanga uzoba uyena unumber 1. Izinto ezinhle kuthiwa ziyalindwa emhlabeni. Nathi asiqalanga la sikhona njengamanje sasuka emakhaya salusa sacupha saqhathwa sashaywa till today ke manje akasekho sengangithi. Hayi siyabonga bafowethu iloko nje esihlangene ngako namhlanje akukho kungaphekwa lokho ngiyabonga. Ukubalekile njengamanje besicela ukunikeza abazali ithuba. Ngicela uthathe enye imic ibothi lapha mama ngithatha le enye imic lapha. Nqobeza ungahambi sondela ngoba manje kahle awu. So cha sondela imakhona la. Abazali siyaxolisa ukuthi mhlambe sibabonga isingulu bese isesakini kodwa bazophinde babone okuhle kodwa bese bacela ukuba sokumisa abazali bakaMjolisi nabo beyibongele bephile emhlabeni nawe mfowethu ukubongisa uMjolisi ngoba ukuzuza izinto eziningi abazali bekhona baningi abantu abafisa ukumemeza bawukhala phe kwamathuna bethi awumama uyabona yini na nabaka VW ngendlela abasiphathe ngayo baze bafaka imvunulo yamabhinca kanjena into enhle leyo. Well done, chop well done. Yeah, you are the bhinca today. Yeah, I'm recruiting you to be the part of my Maphiwo nation. Siyabonga nguye oh siyabonga Nkosi yethu siyabonga nguye
Awusivela kwelizayo sibonile ikesi yethu zimbali inhlobo zayo kayifani kanje nayo. Siyabonga kakhulu ekuthenini abazali besingaqondile ukubaphazamisa emthandazweni wokuvulwa konyaka intaba. Siyanikeza ithuba baba nomama ukwazi ukuthi nibongele umntwana wenu sethu. Ngenza kwethu ngaphe kwalokho nami njengomongameli wamabhinqa ngicela ukuyibonga ukuthi ngibe umongameli othetholile usiso bese ingagcini kuye zehlela kwabanye abantu. Nami abantu engihamba ngawo ngiyachabazela akekho ngazi nje izibusiso aphoseliwe khiye aphoseliwe ukuphuka. Namhlanje buka insizwe egijima nazo emabhinqeni. Shuthi ke wonke umuntu ahabe yibhinqa la eSouth Africa joyina amabhinqa ngoba nizoyithola usiso. Bibiqiniso lamabhinqeni ziyakhala manje. No, we can take a picture, and then we can take a picture while it's still in that picture. Yes. Let's give this comment out on the second of the guy. I'm saying, I don't know where I am.